Nizokhumbula ke bazalwane ukuthi ngesonto elidlule ngiye ngathembisa ukuthi kuleli sonto siyobe sesidedela isiqephu sesibili phansi kwesihloko esithi Ngabe Uyini Umshado. Ubaba uNgobese kusawuyo zosikhonza namhlanje. Incwadi kumaHebheru isahluko 13 uverse 4 ifundeka kanje: ukuganana makuhlonishwe yibo bonke, umbhede mawungangcoliswa, ngokuba uNkulunkulu uyakuzahlulela izifebe nabaphingayo. Ukuganana kuhle kakhulu. Kwathi uNkulunkulu esedale yonke into iyinhle, wabe esedala owesilisa nowesifazane wabashadisa, wabe sethi kuhle kakhulu. Ukuganana njengecebo elimisiwe akusoze kwaba yinkinga, ngoba leli cebo lenziwe nguNkulunkulu ongcwele. Ukuganana yibona ubudlelwano obuyigugu ngaphezu kobudlelwano bonke obuphakathi kwabantu. Yizwa incwadi yeZaga ithini ngokuganwa: indlu nengcebo kuyifa elivela kubazali, kodwa umfazi ohlakaniphileyo uvela kusimakade. Uma sifunda laphana iZaga 19 uverse 14. Uma kukhona into ekumelwe iphathiswe okwezikhali zamantungwa, umshado umelwe uphathwe ngokucophelela. Simelwe siyazi imigomo yonke ephelelisa icebo likaNkulunkulu lomshado. Ukuganana ngukwenza isivumelwano noNkulunkulu sokungena kwicebo lakhe nalowo ozoganana naye. Uma ungena kuso lesivumelwano, yazi ukuthi yilokhu ozibophezela kuNkulunkulu kuhambisa ngakho: ubulili bomshado, ubumqoka boshade naye, ukungahlukanisi noshade naye, ukudlala indima ebekelwe indoda nebekelwe umfazi. Wonke umuntu oshadile ukuso lesi sivumelwano, ukuthi uyakholwa noma awukholwa, kodwa ukuso lesi sivumelwano. Buka umusa kaNkulunkulu awehlisele kubo bonke, ngisho nalabo abayizitha zakhe, abaphika ubukhona bakhe, uyabapha umshado. Miningi imithetho namasikompilo abekwa ngabantu bezinkolo ezahlukene, bezinhlanga ezahlukene, nobuzwe obuhlukene. Othola ukuthi le mithetho namasikompilo kugcina kubanga ukudideka kubantu, kube ngathi yikona okusemqoka ukudlula icebo elimiswe nguNkulunkulu. Ezinye zalezi zinto zinhle, ezinye azinasidingo, kodwa konke kugcina sekungathi yikona okubalulekile kakhulu ukudlula lokho okuyimigomo emiswe nguNkulunkulu. Kutholakala ukuthi indlela eya kukho ukugana isinzima nje ukuyihamba ngenxa yemithetho yabantu ephakanyiswa ukwedlula imithetho kaNkulunkulu. Asikho isizwe sasungula umshado, nguNkulunkulu owawumisa. Buka nje ngoba amasikompilo ahlukene, kodwa umshado uwodwa kwizinhlanga zonke. Isivumelwano ozibophezele kuso noNkulunkulu. Ngakho nakhu okumele makutuswe, kugqugquzelwe ukuba kuhlonishwe: isivumelwano ongene kuso noNkulunkulu. Ngenxa yokungamesaba uNkulunkulu kwabantu, sebeshayele yabo imithetho. Kuganana abantu abanobulili obubodwa, kugqugquzelwa isithembu, bethi benza into eshiwo iBhayibheli. Umuntu okholwayo ungena emshadweni nomuntu ongakholwa. Usekushaya indiva ke manje ukuthi ubumnyama
abunanhlanganyelo nokukhanya. Angithi phela usegajwe inkanuko. Eminingi yale mithetho nemikhuba eshawe ngabantu ayiwuhloniphi umshado. Imelene noNkulunkulu. Thina esikholwayo masingalilingisi lelizwe kodwa masesabe usimakade. Ingxenye elandelayo yaleli vesi isikhuluma ke manje ngendlela yokuziphatha ekumele sizikhandlele kuyo sonke. Ifundeka kanje: umbhede mawungangcoliswa ngokuba uNkulunkulu uyakuzahlulela izifebe nabaphingayo. Ukungcola kombhede kukhulunywa ngakho la akusikho ukungcola nje ngenxa ukuthi uma simbethe ingubo siyajuluka bese kungcola izingubo namashidi emva kwesikhathi bese kudinga ukuthi kuwashwe. Kodwa leli qoqane lamagama lihumushwa lithathelwa kumagama sinika umqondo othi ungazibeki emathubeni wokuzinikezela ilungelo lokungena embhedeni nomuntu ngenhloso yokuzokwenza ucansi uma ungenzanga isivumelwano somshado noNkulunkulu. Wabe usuwenziwa nguye ukuba ube nyamanye nalowo muntu. Ukuphikelela ucansini ngaphandle kwalesi sivumelwano yikona ukungcolisa umbhede. Umthetho lo obekwe nguNkulunkulu. Inkonzo yocansi ihambelana nokuba khona kwesivumelwano noNkulunkulu. Isivumelwano sokuganana ngokwecebo lakhe uNkulunkulu lokuganana. Akusilona ihlazo ukugwema ukuzibandakanya ocansini. Kodwa kuyisenzo esihle phambi kaNkulunkulu onokuphila okuphakade. Inkonzo yocansi yinhle kakhulu kodwa emshadweni kuphela. Uma sifunda incwadi kwabaseKorinte bokuqala isahluko 7 uvesi 1, uPaul uthi kuhle ukuba indoda ingamthinti owesifazane. Kungukuhamba ngokwesaba uNkulunkulu ukungayi ocansini uma ungashadile. Leso senzo kulabo abakholwayo ngumnikelo ophilileyo, ongcwele, othandekayo kuNkulunkulu. Uma sifunda lapha incwadi kaPetro isahluko sokuqala ichapter 2 uvesi 9 kuya 11 kufundeka kanje: kepha nina niluhlanga olukhethiweyo, ubupristi basebukhosini, isizwe esingcwele, abantu abangaba kaNkulunkulu, ukuze nishumayele ngobuhle balowo owanibiza. Ngokushumayela ngobuhle balowo wasibizayo ukungazibandakanye ocansini uma ungashadile. Ukuxwayisa nje, lokhu akukho ngawe. Ngendlela yokuthi uhambe utshela abantu ukuthi ngiyintombi mina noma insizwa ngisindisiwe. Kodwa lokhu kungobuhle bukaNkulunkulu okusindisileyo wena. Ibandla alisiwona umhlangano kaNomkhubulwane. Lingelika Kristu. Asiphakamisi ubuntombi nobunsizwa, kodwa uKristu ebethelwe esiphambanweni. Sihamba ngokukholwa sizithiba ezintweni zonke kubalwa nocansi, ngoba siqonda imithetho engcwele yesimkhonzayo ukuze sishumayele ngobuhle bakhe. Siphakamisa iNkosi nomsindisi wethu uNkulunkulu wethu uJesu Kristu, owangena endaweni engcwele esezulwini ngegazi lakhe kwavulwa indlela yensindiso. Ngokufanayo ke futhi uma sifunda kwabaseKorinte bokuqala isahluko 7 uvesi 5 kufundeka kanje: ningagodlelani kuphela kube ngokwesikhashana, ngokuvumelana ukuba nithole ithuba lokukhuleka, nibuye nibe ndawonye. Kungumgomo ukuba emshadweni abaganeneyo bathokozisane nangemizimba yabo.
lokhu kuhle kuNkulunkulu, kungcwele futhi kuyamthokozisa uNkulunkulu. Kungukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu. Nakho kuyindlela yokushumayela ngobuhle balowo owasibizayo. Ngalezi izindlela zokuziphatha, ukungayi ocansini singashadile nokuya ocansini uma sishadile, sihlonipha ukuganana, kanjalo sigcina nawo umyalelo wokuba umbhede mawungangcoliswa. Ingxenye elandelayo yaleli vesi iyasikhombisa ukubaluleka kwalomyalezo wokuhlonipha umshado, kungangcoliswa ngisho nombhede. Sithola isizathu sokuthi kungani simele sithobeke kuNkulunkulu ngalendlela. Nasi isizathu kufundeka kanje: ngokuba uNkulunkulu uyakuzehlulela izifebe nabaphingayo. Izifebe yiwona wonke umuntu ozibandakanya kwinkonzo yocansi engashadile. Ngakube uyajola noma ukipitile noma usebudlelwaneni bobulili obufanayo noma awukhethile ulala nobulili bonke, uyisifebe. Uma ushadile kodwa uphumela ngaphandle emshadweni ukuyozibandakanya ucansini nalowo ongashadile naye, uyisiphingi. Imijolo iyibuchithisaka nasesikhathini esiphila kuso. Wena uma uzokhumbula incwadi yabehluleli, lapho wonke umuntu ayenza into enhle phambi kwamehlo akhe. Umuntu uzibona eziphethe kahle ngoba ejola nomuntu oyedwa ngesikhathi esisodwa. Kwizinkundla zokuxhumana, abantu ngokukhululekile bathakasela ukuba sebudlelwaneni bewubulili obufanayo. Abashadile bayakhuthazana ekuphingeni, babuka iporn, baya kulabo abadayisa ngemizimba, benza namahlaya angcolile ngemishado. Nakho lokho kuyichilo. Yonke lemikhuba yamukelekile futhi isiyakhuthazwa nasemiphakathini nasezweni. Kodwa uNkulunkulu uyasikhuza thina esikholwayo. Uma sifunda lapha kwabaseEfesu 4 uverse 17 kuya ku19, kufundeka kanje: ngakho ke ngiyafakaza eNkosini ngithi ningabe nisahamba njengalokhu kuhamba bezizwe ngobuze bengqondo yabo. Ngamanye amazwi, masingalingisi abantu abangakholwa. Masingayamukeli ngisho nemijolo nobudlelwano bobulili obufanayo. Masingaphingi futhi singabi ingxenye yayo lemikhuba. Masingayikhuthazi. Uma sifunda lencwadi siqhubeka, ifundeka kanje: abangqondo yabo ifiphazwe ngobumnyama, bahlukaniswa nokuphila kukaNkulunkulu ngenxa yokungazi kwabo nangenxa yobulikhuni benhliziyo yabo, okuthe bangalahlekelwa ngokuzisola, bazinikela emanyaleni amakhulu ukuze benze ukungcola konke ngokuhuheka. Njengoba sifunda-ke, siyeza ukuba ingqondo yabantu abangakholwa ifiphazwe ngobumnyama, ngokuzonda uNkulunkulu bahlukanisiwe nokuphila kukaNkulunkulu, abanakho ngisho nokuzisola. Yingakho beqhubekela emanyaleni amakhulu ngokuzinikela ekudlebelekeni kwinkonzo yocansi, bengcolisa umbhede. Abantu abadala nabancane babishile ocansini, futhi kwakuzisola akukho. Inkinga ekhona entsha yibona futhi abaze banikezele okungathi iziyalo ngobudlelwano bothando nasezinkundleni zokuxhumana, ngoba kungathi bona sebevuleka amehlo ngothando. Awuke ucabange lokhu: uma uthi uJesu uyinkosi nomsindisi wakho, kodwa nawe ubalelwa kulezi zenzo eziwukungcola, ngakube ubuzalwane bakho yibo ngempela? Maningi amathuba ukuthi uyazikhohlisa. Phenduka,
Zonke lezi zenzo ezibaliwe ngenhla eziwukungcola zingena ngaphansi kwamaqoqo nje amabili angcolisa umbhede, angawuhloniphi futhi inhlobo umyalelo wokuganana, ukuba isifebe noma isiphingi. Kungabukeka ke engathi uNkulunkulu uthule, kanti cha akunjalo. Uze uzitshela ukuthi uNkulunkulu wami mina uyangazi, uyangihlelela. Uma sibheka lapha incwadi yeZaga u15 verse 3 ifundeka kanje: amehlo kaSimakade asezindaweni zonke aqapha abahle nababi. Ukungawuhloniphi umshado nokungcolisa umbhede kungukuhamba ngokumelana noNkulunkulu ongumdali wakho. Futhi nguye uNkulunkulu ozokwehlisela isijeziso kuwona wonke umuntu ngayo yonke inkohlakalo nangeyocansi. Ngumthetho wakhe ongcwele olawula inkonzo yocansi. Incwadi kwabaseKorinto bokuqala isahluko 6 uverse 13 ifundeka kanje: umzimba akusiwo owubufebe, ungowenkosi, nenkosi ngeyomzimba. Ngithemba uyaqaphelisisa lokho lamazi sisanda ukwafunda. Nakhu asinika kona uNkulunkulu umzimba kunye nemizwa ekuwo neyocansi akazange akwenzele ukuba kunikelwe noma kanjani noma nini kwinkonzo yocansi. Kodwa isishayamthetho phezulu kwemizimba yethu inkosi uJesu. Yiyo enamagunya wonke phezulu kwemizimba yethu nemizwa yocansi. Ngakho ke ukuphambana noNkulunkulu kuwukona nokuzibekela ulaka ayolwehlisela kuwe ngenxa yobubi bokungahloniphi ukuganana nokungcolisa umbhede. Uma sifunda khona futhi kwincwadi abaseKorinto bokuqala isahluko 6 ifundeka kanje: kanti anazi yini ukuthi ababi abayukulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na? Ningayengeki ngokuba izifebe, abakhonza izithombe, iziphingi, abahlobongayo, abaphangi, abalalanayo benobulili obufanayo, amasela, abanomona, izidakwa, abathuka inhlamba nabaphangi abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Ngakho bazalwane, masikhumbule umshado awukho ngathi kodwa ngobuhle nobukhulu bukaNkulunkulu. Ukuze buvele ubuhle bakhe, masiwuhloniphe ngokukhuluma ngawo, senze kuwo konke lokho okumiswe nguNkulunkulu. Sithanda ukubonga kakhulu uthando enisipha lona nendlela enesiseka ngayo kule ntshumayelo enqoshiwe emfushane zamandla ensindiso podcast. Sibonga kakhulu nakusikhulumi sethu namhlanje ubaba Ngobese. Njengokujwayelekile ngiyathanda ukuthi nginikhumbuze ukuthi intshumayelo kanje ziyatholakala ku Spotify, zitholakala ku YouTube, amandla ensindiso podcast. Inkosi inibusise.